Njengoba ke sibungaza abantu abesilisa nje kuyinyanga yabo sikade sibuza lapha ukuthi nje izinto ezazenzeka kudala sezihambe zahamba zajika. Angazi mina ukuthi zijikiswa yini bakithi noma mhlambe zijikisa ukuthi asisayaleki noma asisayalwa ngendlela okuyiyona yona. Kodwa ke siyazi ukuthi iqala umuntu wesilisa wayehlonisha nje ngendlela eyisimanga noma ngabe mncane kangakanani kunawe, but kwakuba naleso sithunzi naleso sidima sokuthi umuntu wesilisa, futhi sasikwazi ukuthi sibalekele kubona uma sihlangabezana nezinkinga. Iqala sasibaleka nje ngendlela eyisimangaliso, sasikwazi ukuthi uzomceba nanoma ikomuphi umuntu wesilisa ohlangana naye uthi webhoti ubani uyangivimba naye athethe futhi uyenzani ngana sekhaya. Kwakuba nalento ukuthi siyakwazi ukuthi sibalekele kubona ngoba siyazi ukuthi sizothola ukukhuseleka kubona, sizothola ukuthi sivikeleke kubona. Manje usothi ubalekela kumuntu omdala uthi uzofuna usizo kuba uyena umuntu omdala ongenisa kuwena, manje akusaphephile akusenjani bakithi. So siyabuza ukuthi singabuyisela kanjani yona leyo nto ngoba kwakumnandi iqala. Ayaqoqosha nje ubhuti wabantu ekuthatha estobhini usukhathele uphuma esikoleni noma uye esikoleni athi awu kwakuncanyana lokho kuhamba emgaqweni athi uzoqoqosha kumalume. Manje omalume sebengaqoqosha babuyele nawe eceleni nje benze noma ngabe yini abathanda ukuyenza. Akusaphephile. So wena namhlanje siyabuza ukuthi singakubuyisela kanjani lokho kuhlonipheka nokuthi nje abantu besilisa babuyelwe yileso sidima, sikwazi ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sikhale kubona kube ibona abasesula izenyembezi that ukuthi kube ibona abasikhalisayo. Singakwenza kanjani konke lokho ekuthenini sinathi sibuyiselwe noma sibuyele ukuthi sibahloniphe sibazise singabantu besifazane ngoba thina sikhule kuthiwa nje indoda nje inhloko awuyiphenduli noma kanjani. Kodwa manje Wesipho lenkomisho ibeke lana ubona ukuthi izogeza ubani usho kubaba ekhaya njalo omnumzane wakhiphela zonke inkomo zo11 wethami akusekho lokuhloniphana Nkosi yami. Kuzowenziwa kanjani ngempela ekuthenini manje abantu besifazane sikwazi ukuthi sibayale ekuthenini ababuyisele phela lokuyakuhlonipha abantu besilisa, sibanikeze leso sithunzi sabo sokuthi bangabantu besilisa. Sikhuluma ngazo zonke ke lezo zinto osukwini namhlanje nokuthi ke yiliphi iqhaza mhlambe elingabanjwa umuntu wesilisa ekutheni aqhubeka avikele umndeni wakhe ngoba umuntu wesilisa umele ukuthi awuvikele umndeni angawuhlukumezi but kuba uyena ovikelayo. Imapha amaqhinga esingakwazi ukuthi siwasebenzise ukuvikela imndeni ukuvikela umphakathi ngoba nawo umphakathi udependela kubantu besilisa. Njengoba ngisho nje ukuthi wawungenandaba ukuthi owalapha ubaba ozomceba lo mfana ogijimisayo, wawungenandaba as long as kuumuntu omdala kuubaba wayekwazi ukuthi avikele isizwe. Ubaba wayekwazi ukuthi noma ngathiwa isigebengu singene kamakhelwane akazulunguza abuza ukuthi makhelwane kwenze njani, kodwa wayethatha induka shaya. Akhuluma nathi ke mlaleli na kanjani siyafisa ukuthi siluze uvo lwakho ku WhatsApp 0623151986 noma ke uyakwazi ukuthi ungene lapha page lomsakazo Mgungundlo 107.6 FM Community Radio. Isangalungiseka yini lento noma vele nje sekunje ayisalisiyekwa nje bakithi let us Kellyoni kuthiwa siKelliyone ngoba manje kunakele izoqala philungiswe. Sini isithangami zabantu besilisa zisakhona yini, basakhona yini ama-organization sakhona yini inhlaka zikahulumeni ezikwazi ukuthi zifundise abafana bese bancane bethi bethathwa nje abafana beyosokwa bese beyadodiswa futhi ngokunjalo ukuthi njoba senisokiwe nje seningamadoda ke manje sekumele niqaphele 1 2 3 4 5 sekumele nivikele imndeni yenu, nivikele odade wenu, nizivikele izingane zakwenu, nize nivikele ngisho abazali benu. Sakhona yini lezo zithangami noma ngokubona kwakho ziyashoda ulwazi izingane ezingenalo lisho njalo phela nabantu ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokusela lona ulwazi mhlawumbe olingatholakali ithini into sisangalungisa yini. Sakhona yini izithangami esingakwazi ukuthi siqeqeshe bona abafana basakhula ngoba ke kuthiwa ugotsha usemanzi, isiZulu sisho njalo nje sithi ugotsha usemanzi. Ngeke ukwazi nje ukuthi ulawula umuntu noma uyale umuntu esemdala uzothi ubhesa naye abebhesa ngala kanti uma umfundisile semncane into ukhula nayo.